awulayithi ingane. Ngiyangikwazi. Akuvumi. Wayenzi leyo nto. Uyasaba. Vele uyawurhalela. Awulayithi ingane. Mozoba igwala la wena. Awusile igwala ndoda. Yenze njani? Ushisa. Wenze njani? Ushisa. Salento. Ngingilaphi? Nqanani. Ubani ozokujaja? Angithi vele you look cool when you smoke this thing. Don't you like it? Yeke. Awuyithandi mfethu. Awuyithandi ngempela. Ungadlali lo. Udlala ngawo ngempela. Thula wena. Dlala ngaye. Yini wena umenzela yona? Engamenzeli yona mina. Ngiyekeni. Uyeke ngempela. Akusizi. Isilinga singapheli. Inhlupheko yangunaphakade. Wazini ngenhlupheko wena? Wawulaphi thina hlupheka? Wawulaphi wena? Thina sikhishwa kabuhlungu. Uzositshela ngenhlupheko. Yekeni. When the two voices decide to speak, it all lies when. How do you want to do it? How do you want to conclude it?